One, inyama enhloko idliwa abantu amadoda. Inyama enhloko yabantu besilisa akuyona abantu besifazane. Asikisi iphutha lokuqala enilenzayo ukuthi inyama enhloko. Okwesibili niphuze nomhluzi ngaphezulu. Ishini ngiyawuma yo. Nakho. Ngiyawuphuza mina. Nakho. Ngiyawuthanda ke. Sorry. One, inyama enhloko yenza umuntu wesifazane abe nenkani. Okay. Umhluzi wenza umuntu wesifazane avukelwe. Muphuza umhluzi kakhulu uyavukelwa. Siyahamba kusasa siyophuza umhluzi. Yeah. Mangabe uphuza umhluzi ubuyele endlini uhlala nobaba uba inkinga kuleyo ndoda usukuyifuna phakathi lokuthi baba ngiyifuna. Umhluzi umuntu wesifazane awuphuzi. Kodwa nina la eGoli niyakwenza lokho. Hayi, awunaflopo filo le. Before uhamba ePitori kumele sihlile nenhloko. Hayi, ndisho. Uphuze nomhluzi wakho. Akusenza nama. How?